Bafowethu sanibonani. Mfeze emnyama mfowethu Khumalo, awubuye futhi awuyibambe la. Awubuye kuyibambe la. Kwaright wami. Bese kuthi wena Sabelo Ntombe eyiningi. Angimazi mina Ntombe eyiningi njalo. Ngazi uSabelo ebehlala eBlock 1 eGP Hostel. Sabele ngimaziyo ke lo. Angisamazi lo Ntombe eyiningi lo usukuye njengamanje mina lo uhambe sangana. Odla amanye amadoda, odliwa amanye amadoda yimini. Awuyibambe ngapha left wami. Bambe ngapha left wami. Mfeze emnyama masimba mani lento engizwayo. Lento engizwa masimba mani mfowethu Khumalo Mfezi kade sincoma last week namhlanje uyasiphoxa. Masimba mani lento yenzayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngalela langa angisanoma last year or last of last year uke waveza ubudlelwano benu nonakho nontombi noSabelo lo. Ngoba uSabelo lo simazi lo Ntombe eyiningi thina. Uke waveza ubudlelwano benu nobabili. Kodwa sayitshela ukuthi niyadlala noba niyiphushela mhlawumbe enokuthi nakho uzokhipha. Kanti kwakuyiqiniso nomfowethu Khumalo. Njengoba uyinsizwa nje uyijonga umuhle kanjena mfowethu, yini uhamba ulala namanye amadoda? Uyenzelani lento yenzayo? Unentombe enhle kangaka mfowethu, uyenzelani lento yenzayo? Why uthanda ongcono uma ukuthi uyabona ukuthi uyehluleka? Why uthanda ukwenza inakho uthatha ubudlelwano bakho uveze in public? Uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani lento yenzayo? Ngoba uyabona ukuthi kahle kahle wena isinene seyakwehlula. Uyenzelani lento yenzayo? Ayimfeze emnyama uyayiphoxa man. Uyayiphoxa mfowethu uyijonga umuhle na kangaka ulale namanye amadoda. Lo mfana lo ebehlala eGP Hostel eBlock 1 lo siyamazi thina. Sabela igama lakhe. Asimazi lo Ntombe eyiningi lo manje thina lo sehambe sangani odliwa amanye amadoda. Uyenzelani lento yenza Mfeze emnyama? Uyajabula nje ngoba sekuhlaze kanjena nje lo. Kahle kahle nje ngiyasho nje ngithi ukuhlazile akaze kuhlaza ngoba wena waveza lento emphakathini. Yena ethini ethi yena uthi yena wakhuza ukuthi lento ungayivezi in public wena wayiveza ngenkani. Uyenzelani lento yenzayo? Amanyala Mfeze emnyama amasimba lento yenza ululaza umculo wakho, ululaza isithunzi sakho, ululaza ubudoda bakho, ululaza ngisho umuzi wakini ikhala yakho malo uyapeta wena Mfeze emnyama. Bamba kanjalo ngiyabuya kuwe. Sabelo njengoba usuwayibiza ngoyintombe eyiningi anginandaba ke nelika Ntombe eyiningi. Uyenzelani lento yenzayo mfowethu? Why wenza so? Why udicilele phansi igama leMfeze emnyama mfowethu eselisebenzele kanzima ngaka? Kulungileke ngisho ngathiwa ke mfowethu benjola ke nishayana ngendlela enishayana ngayo ke ngoba phela wena inkulumo yakho ithi lapha kulela phepha lesolezwe. Ithi wena wamkhuza uMfeze emnyama ukuthi lento engayivezi in public wayiveza ngenkani. Right ke? Wayiveza ngenkani ke. Njengamanje ke njengoba usubhala le story ke kade usibhala ngoba intatheli yaveza ukuthi ikhulumile nawe lapha. Wathini wena wachaza wena ukuthi iMfeze emnyama benishayana na unithandana kumnandi kunjeyana ayikho into ebengakwenzeli yona uMfeze emnyama. Uwosho njalo ephepheni. Njengoba ukhuluma nale yantatheli. Kade nishayana kumnandi kunjeyana nijola kumnandi. Even uMadladla lo manje le ntombi kaMfeze emnyama enhle okukhalwa ngayo eSouth Africa yonke iyakwazi lokho ukuthi niyathandana wena neMfeze emnyama. Iqiniso lelo. Uyenzelani lento yenzayo? Nenzani kahle? Niyenzelani lento enenzayo kahle kahle? Nilulaza inganza ukuthi unimosha, nihambe nimosha. Yebo ke itabani sezaba semthethweni. Kodwa kusho ukuthi bese nenza kanjena nilulaza inganza ukuthi niyenzelani lento enenzayo? Uzuyaveza okufike kwancika kakhulu Ntombe eyiningi uthini? Uthi iMfeze emnyama kade ikhona ngolesine. Kade ikhona ngolesine efletini lakho izogunda. Yabo? Kade ikhona ngolesine efletini lakho izogunda iMfeze emnyama. Ithema iqeda gunda ngolesine la last week ngoba namhlanje kuyiMonday nje. Ngolesine la last week kade ikhona iMfeze emnyama izogunda efletini lakho nafika futhi thema iqeda ugunda nahamba nawushayana. Nashayana komnandi kwanje na enjoy. Uyenzela yini masimba mani lento enenza? Hayi niyayilulaza bafowethu. Hayi niyayilulaza nje amanyala lento enenza uSabelo thina sikwazi unjalo uSabela sikwazi lo Ntombe eyiningi. Mina ngiyakwazi mina uyijonga ufaka ama brand ucobezela umuhle njeyana. Hayi lento usuyiyo njengamanje usuhamba usangana nje ukuthi uNtombe eyiningi Ntombe eyiningi okwenzana nalo. Hlukanani nokwenza lamanyala inwenza uMfeze emnyama. Hayi ungiphoxile qhawe. Hayi mina ungiphoxile mina. Phoxele nje mfowethu ngiphoxele nje. Phoxele nje ukuthi uhamba ulala nabanye abafana ngoba uyijongo nje mfowethu ulala nabanye abafana. Hayi ngiphoxele.